Mkami, ngicela unginikeze amanzi. Ngabe uzongiphuzisa amanzi phambi kwawo wonke umuntu yini? Ubanike vele ongakaze kumhlukumeza ngaphandle kwakho Sumi. Sisayike! Kungani nonke nizela? Hayibo, ehlekani! Sayili kodwa yini? Hayibo, lesivumelwano sinestembu. Ukhusumo lethele izingane ngamasibomu. Manje wena wedwa yini okwazi ukuhlukumeza abantu kemnumzane Katron? Ngakho-ke sonke isikhathi uma uphula inhliziyo yakhe kuyofanele ujwayele lokho kuhlukumeza. Obani lezi ngane? Iy'ngane zase-ashram. Ukukhuluma iqiniso nje bonke bayintandane. Ukuthi uba ongenayo la ekhaya uba ohambayo. Imina kuphela othatha leso sinqumo. Isivumelwano ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesishiyagalombili kuStar Khanya kuphela.